Mabhwesha umlilo. The mountain mover. Ethi wonke umuntu ophilayo endleleni yakhe kukhona abantu abathathu abafika empilweni yakhe okumele abeqaphelisise ukuthi labantu abafikayo empilweni yakhe bafikele ukuzokwenzana. Lo hlobo labantu abathathu uma uphile emhlabeni abazofika empilweni yakho noma uyathanda noma uthandi njengomuntu womthandazo kumele ubabone ukwazi futhi lokubahlukanisa. Uthomunye bayikhuluma ngabo ukuthi bafanisa njengesihlahla esihlukene igaba ezintathu. Uthi sihlukene ngendaba ebalwa nama leaf noma yini konje ama leaf nesiZulu amaqabunga. Yes, amaqabunga noma kube amagatsha noma kube izimpande. Labantu abathathu abafika empilweni yomuntu, abanye bafika as amagatsha, abanye bafika as izimpande, abanye befike njengamaqabunga. Abafika njengamaqabunga bayafika babe kanye nawe makusemnandi, makusayiwe esontweni, makusadunyiswa, makusayiwe emaphathini, makusayiwe emshadweni, bahleze bekhona, behlezi benawe. Babonakala kuphela uma kuwama season athile, ababi nawe ngezikhathi eziningi kodwa baba khona ngama seasons athile. Amaqabunga esihlahla kwesinye isikhathi bakufika isizini yewinter enjengesiyona njengamanje ayabaleke ihlahleni engabi khona ihlahleni. Abantu abafika empilweni yakho okumele ubabheke ukuthi bafikele ini. Laba baba khona empilweni yakho isikhathi esincane bese futhi bayanyamalala. Uma benyamalala ungabazondi, hayi ngoba bekuzonda nabo, kodwa inkinga iassignment abasuke bezoyidlala empilweni yakho ukuthi babe ngamaqabunga befikele isizini ethile bese beyadlula. Khona ababili ebesibili abantu abafikayo empilweni yakho laba bangamagatsha, laba bangama branches bayaba kanye nawe kumnandi, bebe kanye nawe futhi noma kunzima. Kwesinye isikhathi laba mabe nawe kuthi mase kufika imvula eyinamandla behluleke ukunamathela kuwe, bevele bekushiye bewe phansi bekubalekele. Kumele ukwazi ukubabona ukuthi laba bawuluhlobo luni lwabantu abahlele empilweni yakho. Uma sezikunetha bayanyamalala, bayahamba, ababebesaba khona noma uboleka imali kubona basuke sebengasatholakali. Kodwa khona uhlobo ke losithathu alabantu abafana nezimpande empilweni yakho. Laba bathi sofa la offer khona mfundisi, laba bathi la khona uyakhona mfundisi nathi siyaya. Uma kukuthi wena ushona phansi nami ngishona phansi nawe emabhodla. Laba bathi noma ngabe kuthiwani, noma ngabe kuthiwa ziyanetha sizonetha kanye nawe. Laba bathi asuki lapha kuwena, sizona mathela kuwena, noma izinto zihamba kahle noma izinto zibheda kodwa ngeke size sihlukane nawe. Laba bayizimpande bajabula ukuthi bakubona uphumelele uyaphambili uyaphezulu, bayajabula. Lolu uhlobo lesithathu abangaveli njalo behlele besitheke emhlabathini. Yibona abakuthandazelayo, yibona abamnxuselayo, yibona obuyela kubona usukhala uthi nazi izinto ibheda, but don't worry my son, things will be okay. Don't worry my daughter, it's gonna be okay. Weeping may last only for a night, but joy will come in the morning. Yibona abantu laba ababonakali kakhulu futhi abahlonishwa. Isikhathi esiningi babonga kuphela uma sebefile, belethela nezimvalo uma sebefile. Kodwa kubalekile ukuthi ubaqaphele laba bantu ngoba yibona abakuphakamisayo nabakelevetayo. Ababi nankinga mawubhlosola empilweni, ababi nankinga mawuthela ithelo, bajabula kanye nawe, bakushayela ihlombe, bathi wenza kahle ngani yami, bathi wenza kahle dadewethu. Ababi nabona nawe, bathi khona lokho abasifuna vele. Yibona abakudonsela amanzi phansi bekunikeze. Abanye babo baze sacrifice lemali yabo yokuphila banikeze wena. Bathi uma nje ingane yami ikwazi ukuphumelela konke kulungile. Yibona abantu esibadingayo, yibona ababizela emthandazweni. Kufanele sibabone, sibasondeze eduze. Mabhwesha umlilo. The mountain mover.